Nkosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umkhosi wethu wanamhlanje, bazala bamzitho, it's about uGogo Maweni. So uGogo Maweni unomntwana noSiyabonga Zulu. Siyabonga Zulu bekadlalela i-Sundowns, guys, and we all know that uSiyabonga Zulu i-career yakhe was popping up until ke konke kushabalala, and uGogo Maweni was out here saying isandla sakhe. We know Gogo Maweni, she's a traditional healer and u-vocal about how yena ubunyanga bakhe abusebenza sangakhona. So this week I saw uGogo Maweni was on i-podcast where bebam-interview khona, asho ukuthi if uSiyabonga didn't get a job or didn't get that contract, bowungeke aze ahlukane noSiyabonga because she know that side yakaSiyabonga Zulu, e-loving, e-caring. Uyamazi and Siyabonga Zulu uyabazi ubuhle bakaSiyabonga Zulu. And mina was happy that I didn't focus ukuthi ukhalela uSiyabonga while ashade noSabelo, no, but nje bengijabulela ukuthi at least for once uyakwazi ukuthi asho ubuhle bomuntu, not always. Gogo Maweni has been on i-podcast and she was saying indlela abo-baby daddy bakhona banga, especially uKhoza na-this Zulu guy, banga-support abantwana. And as for uSiyabonga, vele isandla sakhe ukuthi aze abe nje, but now ke bekasho ukuthi uSiyabonga beka umuntu right, beka umuntu right, into emshintshile imali. And a lot of guys, a lot of people on Twitter, they were saying, "Umazi kanjani umuntu onganamali ukuthi uwumuntu onjani?" Nami ngeke ngisamile lapho because uma ungasebenzi, you can do anything. We know, guys, unemployment kubuhlungu, ungasebenzi kubuhlungu, ukungakwazi uku-afford izinto, and when you get something ozokwazi uku-provide those things, uzothobela umthetho wakhe, bese mase kuvela umsebenzi uzoba yile nto owena okudala uyiyo. But ke asikho lapho. USiyabonga Zulu naye-ke ngibone bam-interview on one of these soccer channels, no, so yes, then wathi uSiyabonga yena uGogo Maweni is very dangerous and uGogo Maweni, she's the reason ukuthi aphelelwe umsebenzi because bekanokumbophisa, bekathi makathi mhlawumbe uyodlala ibhola out of the province, ezomaphoyisa sowafika uGogo Maweni nangu la. Sokuthiwa uGogo Maweni uthi umhlukumezile, umhlukumeze ngokwebhedi, aphinde nini kuzothiwa nangu uGogo Maweni nje bakamharasa and azange aze aphile ngokumharasha, uke wamqhashela abantu ukuthi beze bazoceda ngempilo yakhe. Guys, this thing ukuthi uGogo Maweni uchashela abantu wabantu ayicali. Yakhuluma noGogo Ingwe Mabala, if sibuyele emuva, uGogo Ingwe uke washo intonyana enje, and manje I was waiting for ukuthi mhlambe uGogo Maweni uzophuma respond ukuthi yonke lento eshiwo uSabelo iciniso kangakanani, not uSabelo, uSiyabonga, uSabelo i-husband yakhe, iciniso kangakanani. But-ke Gogo Maweni akakasho lutho and we are still waiting for her, or mhlawumbe usakhala futhi. Ngibuye ngithi hayi, mhlawumbe uGogo Maweni ukhala ngoba sekabonile ukuthi Siyabonga sekabuyile, alright. Phela uSiyabonga, the last time sizwa ngaye bekuthiwa akekho right empilweni, financial akekho right. Obvious, cabanga from ukuthi uhola imali eningi to zero, ubone ukuthi la impilo yami ibuyele emuva, you won't be okay. But-ke maybe uzwile ukuthi seka-right and sekayacabanga ukuthi konje lo muntu waye-loving, mara-ke akekho umuntu ozobekezelela indoda emchithela, you understand? That is all for today, bazala bakamzisi. So please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.